uRamaphosa abethanda ukudelay izinto nabangani bakhe. Kuyasho ukuthi uyacontrol. Kuyasho ukuthi uyacontrol. We understand ukuthi the property gurus badlala indima enkulu makukhishwa ama-funds campaign, ne? Kungenzeka ukuthi CR17 yabanye babantu abafundwa ama-property gurus. But at this point, let's talk about Sherwood. Property gurus are not gaining anything from those people. Laba abantu bahlala emajondi. Bahlala emajondi labayana bantu. Property gurus are not gaining anything. So leya seSherwood ifuna ukuthi uRamaphosa ayi-attende. Akafonele iCaba Brothers. Caba Brothers bafethu anilamule la sicela amabhasi awu20 azosusa abantu la ayobabeka kwiborder. iCaba Brothers ithi hayi ngifuna u5 million. Kuhanjiwe kuyothathwa lapha kocashona lapha kuma funds ama natural disaster ngoba vele bayawadla. Hleze kunama natural disaster eDurban awukho umehluko owenzakalayo. Ama bridge lokabhodloka lokho awalungiswa kodwa imali ziyaphuma kodwa kunesikhwama sama natural disaster. We are paying tax every month. Kunesikhwama sama natural disaster kodwa kube kusalungiswa. Uyayizwa le nto abahambeke bayothatha kuyona bathathe as if in natural disaster le bahambe bayothatha u5 million banike iCaba Brothers ithathe labantu ihambe yobashiya kwiborder. Bona neMalawi uRamaphosa neMalawi isend invoice kwiMalawi ukuthi lalela sithatha abantu benu ngedate ethize abangaka sayobashiya kwiborder sicela imali ukuthi kwamanye ama countries yazi kwenziwa njani kwamanye ama countries. If kunabantu kanje, if kuwe kwatholakala ama foreigner angenawo amaphepha kuleyo country, mhlawumbe abantu abawu100 lalelani leyo country leyo ko Europe kusendwe invoice isendelwe leyo country thiwa lalela ke abantu bakhe abanayo discipline sibathole becashe la bengenawo amaphepha bebangaka sebehlala izinsuku ezingaka usuku nosuku u70 rand kusho ukuthi wena South Africa usikweleta imali ukuthi kube icountry ekhokhela leyo country leyo exosha abantu. uRamaphosa kayilungise lento ifault yakhe vele. Kunjenje ifault yakhe cause guys impi hey. Labantu bakempe ku middle class. La bakempe khona. Bakempe ku middle class. Uyaphumela okushini uyothenga umuzi eSherwood, ne? Ngoba ubalekela isixakaxaka. You don't want to be around strangers. You want peace. Awufuni indawo engcolile. Ukhokha ama rate high. Ubaleke emlazi ngoba ubalekela isixakaxaka ngithi. Lalela ke. Nakho ke manje sekune disaster. Kulethwa labo bantu labo babalekela emlazi bazokulethwa la ukhokha khona ama rate ama 1000. Ikhona njalo. Ayikho. Jengoba iMalawi ikhosha inyawo it's been weeks labantu behleli lapha. 3 weeks is a very long period. Abantu behleli kwi shelter agezwa lapha yana akunagesi yabachajile banjani baya frustrated. At the end of the day they are humans. Ama feelings ethu ayafana sisonke. Akusho ukuthi ngoba wena uyi illegal foreigner kuleyo country ngeke uzube nama feelings. Bazo actor. It's unfortunately ukuthi uku-acta kwabo ba-acta kubantu abarongi. Abantu babo abekho la. If befuna uku-acta bona fanele bahambe baye embassy bayolwa bayobhilita embassy. Because naleyo embassy that building eqashwe i-embassy yaseMalawi it belongs to us. Bona banayo into yabo abazothi thina hayi sizoya kolwa kwasha kwacima kanjani uyabona. Naleyo bhilidi lela bakwazi ukushisa i-embassy because ibelonga kuthina. Bona baqashile. You understand? So ito yabo abazi ukuthi bazoyidirector ngakuphi. Uma bethi bayetoyitoya kusho batoyitoyela thina. Kanti thina into ezokwenzeka ngomhla ka30 uma belapha ya abantu bethu bazovele bacasuke bahambe bafuna ukuyohlasela nalaba njengoba bestrong kanje bavele bafuna ukuhlasela kushawane kushawa amaphoyisa sishonelwe obhuti bethu shonelwe amadoda ethu kushona izingane zethu kumane kuphithize
kuphuma idumbu ngento esimple since kuyi-fault ka-government wethu ukuthi kuze kube nje. Akayilungise lento. We have iCaba Brothers. Akuyiwe kwiCaba Brothers, iCaba Brothers ikhipha amabhasi awu-20. Whether neCaba Brothers uhulumeni bayakweletelana or bakhokhelana ucash noma benze njani, it's okay. But at least sinayo i-option. It's not like asinabo abantu abanamabhasi. Akuthathwe itender linikwe iCaba Brothers isothe lento. Kungaze kuliwe. Yabo nje into engibone namhlanje kuseni bengibone ngathi sekuyashawana ngamatshe namaphoyisa. Sebe frustrated. At the end of the day they are humans. They are humans. It's just that i-frustration yabo by direct kubantu abaronke. Kodwa nawe ngeke uhambe uyohlaliswa endaweni ama weeks and weeks unga-attendwa. Ukona ukuthi uhulumeni wabo phela ule akekho la. So i-frustration yabo by direct kubani kuthina. Kangangokuthi mhlambe kwahola inyawo lawo eMalawi idiniwe nawo ukuthi why wena ufika ubiza abantu bethu uthi abantu bethu abeze uvula amabhoda uvula. Ngikhumbula kahle kwakushiwe indabeni kuthiwa kuzovulwa amabhoda. Mina nje angifuni ukubablame abakhulu labantu ngoba babizwa. Kwathiwa nje sizovula amabhoda. Umalema uhleze benza njengabantu abavumelekile ukuza. Uyangi-understand? NeMalawi idiniwe manje ukuthi why wena ufika ubiza abantu bethu uthi abantu bethu abeze kwi-country yakho. Kuyaba abantu bethu suba sixosha ngo last minute nathi asinayo i-budget yamabhasi. Uyayizwa lonto? Nabo they have 100% right yoku-actor. Because vele uyena uhulumeni wethu wababiza. Unfortunately uhulumeni wethu uyazenzela akakhulumi nathi uyiphethe. Bayiphethe bavotelwa yithina kodwa futhi ibona bayiphethe. So njengamanje ngazi ukuthi uRamaphosa ulindeni bakwethu ngoba phela ikhona iCaba Brothers. Angimazi nje ukuthi ulindeni ngoba futhi ngabe usefone kaCaba kwakhishwa amabhasi kwakhishwa ama-tax basuswa laba bantu lapha ka middle class bahamba baya kuphi baya kwibhoda. Futhi ngabe balinde kwibhoda la uyikhona so that izobonakala into abayenzayo nalabo bamashayo bezoyibona into eyenzayo ukuthi okay now we know ama-Malawians awu-7,000 asehambile. Okay, let's deal with abantu baseTanzania. Can you imagine ukuthi abantu baseTanzania basathuli? Abaningi abantu baseTanzania kakhulu bathula abantu bakhona bayazi ukuthi izinsuku ziyaphela kodwa bathuli fuze ngabe benze njani fuze ngabe nabo bayaqala bakhipha amabhasi kahle kahle thina fuze ngabe sinama refugee camps amaningi fuze ngabe sine Tanzania sine Zambia sine Malawi. Okay, vele ke Mozambique seduzane sine Zimbabwe fuze ngabe nje sinenqwaba yama refugee camp indawo ezihlukene fuze ngabe amabhasi ayaphambana. So manje kubukeke ngathi sesifocuse kwini kwiMalawi of which thank you Malawi, thank you. You are good people. Malawians are good people because ama-Nigerians bengekayenzi le yanto. The fact that ama-Malawians makuthiwa wahambe ayasukuma ahambe aye lapho ayokempa shuthi ba abantu abalalelayo ba abantu abawuhloniphayo umthetho. Uyayizwa le nto because abanye abantu bebengeke baze bayenze le nto. Phela labantu bayatohoza nabo hayi ukuthi abatohozi basebenze ekumagadini bahoneni basebenza omunye umuntu bezohlala kamlungu wakhe. Uyayizwa into engishoyo omunye umuntu bezohlala kamlungu wakhe angaphuma eminyango. Uyayizwa lonto kuze kuphela isixakaxaka but bona ngoba ba abantu abalalelayo basibonile isidingo sokuthi abasilalele basihloniphe bahambe bagoduke. Uyayizwa lonto abantu bashiya ingane of which that is very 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 painful ukuthi uzoshiya ingane nje out of nowhere awuna budget awuna plan uhambe. Lento abayenzile nje it says a lot about them as in nationality yabo ukuthi ba abantu abanjani. Ramaphosa fonela iCaba Brothers kusase-early. Mina guys I had no idea ukuthi indaba yama foreigner it's bad kangaka. Bengihleze ngimangele nje ukuthi abantu bakhuluma ngani. Inkosi ngixolele, South Africa ngixolele Nkosi yami. I had no idea ukuthi ku bad kanje. It's bad guys. Cishe yahamba country. Sibhizi nama champagne. Yazi I feel bad. Sibhizi nama cocktail country yahamba. Yo guys
Ngiyakubingelela Mbukeni. Niyamuzwa usisi uyabeka umbono wakhe ukuthi hheyi, cabanga nje usuke komlazi noma komashu uyohlala koShehwood ngokuthi hhayi ubele isiphithiphithi saselokishini mmemfu. Naka ama-foreigner-ke manjena kulowo mzuzu ukhokha ama-rate abizayo imali enkulu kunokufana naselokishini. Naka ama-foreigners manje sekunesiphithiphithi, umsindo-ke manje. Uthi kulindweni njengoba u-government waseMalawi uthi imali awunawo. Cha, u-government avane abambe wona amabhasi akagcaba lawa, athathe labo abantu bangaphandle babashiye lapha kwibhoda, asende i-invoice ngoba hheyi baze bahlupheka abantu bole koShehwood isiphithiphithi, umsindo nayo yonke lento leyo, bona bebhizi befuna ukuphola. Mbukeli, uthini wakho umbono? Siphinde sibonane evidini elandelayo. Ube nosuku oluhle.